Kuhole ngisho uhlanya. Kuphela inyanga, kuphela isonto, bahole bonke abasebenzayo. Kuhole ngisho uhlanya. Kodwa wena ukhala ngemali, nawe uyasebenza Monday to Friday, uhola maqeda imali uyidle nobani. Le ntombi yakhe ehlala eSoweto ishintsha amacici wonke amalanga, khona okunuka santungwana la. Uhola maqeda imali uyidle nobani. Uthenga amacici uMancoba, kanamacici uthenga amacici uMancoba, uyazondla. Uhola maqeda imali uyidle nobani. Uma uyimpatha amantombazane azokwenza i-ATM, uzovuka mawulele. Uma uyimpatha amantombazane azokwenza i-ATM, uzovuka mawulele. Kusemjibha la, mfana kithi. Waphenduka umshini ophatha imali, i-ATM. Into wayiphumele ekhaya uyikhohliwe. Waphenduka umshini ophatha imali. Usenza i-jukebox. I-ATM. Faka imali uzobona, wemshini bewucofa cofa cofa. Waphenduka umshini ophatha imali. Usenza i-jukebox. I-ATM. Thela imali uzobona, wemshini bewucofa cofa cofa. Waphenduka umshini ophatha imali. Wasenza i-jukebox. I-ATM, into wayiphumele ekhaya uyilibele. Shefeza khanani yabona zinto mzamunzela kancane, bahlabeka lapho dlula kanjalo, phutha lenzeka mhlaba ujikelo waqwe. Imina wathi ngumsindo wezinje ixokozela enhlaka umuzi komolo, ibanga ithambo lenyama endala engabuya nawo ngugisimuzi. Ngiphuma ezansi kumaphumulo ntanga, inkomo zakithi ngayishiya iphuza phansi amaphisi, nguhlaba nkuqe ngedolo phezulu kwesikagogo mfishane. Nivuyile makhulu. Nanku umthalanzima phezu kwakho, mdladlambe mthalakathalakele mabili amasango, khona lokuye nelokubuya ekhakoni nakwahadebe. Ishumi lamadoda namadoda amabili ngaphezulu. Kuphela inyanga, kuphela isonto, bahole bonke abasebenzayo. Kuhole ngisho uhlanya. Kuphela inyanga, kuphela isonto, bahole bonke abasebenzayo. Kuhole ngisho uhlanya. Kodwa wena ukhala ngemali, nawe uyasebenza Monday to Friday, uhola maqeda imali uyidle nobani. Le ntombi yakhe ehlala eSoweto ishintsha amacici wonke amalanga, khona okunuka santungwana la. Uhola maqeda imali uyidle nobani. Uthenga amacici uMancoba, kanamacici uthenga amacici uMancoba, uyazondla. Uhola maqeda imali uyidle nobani. Uma uyimpatha amantombazane azokwenza i-ATM, uzovuka mawulele. Uma uyimpatha amantombazane azokwenza i-ATM, uzovuka mawulele. Kusemjibha la, mfana kithi. Iphathe njani ma ungazi ukuthi khawushile lambile? Iphathe njani? Zonke impatha ziyayazi imali, wena uyenjani? Iphathe njani ma ungazi ukuthi khawushile? Vuka mawulele, mfana. Iphathe njani? Zonke impatha ziyayazi imali, wena uyenjani? Iphathe njani ma ungazi ukuthi khawushile? Vuka mawulele, mfana. Iphathe njani engayazi imali? Waphenduka umshini ophatha imali, i-ATM. Into wayiphumele ekhaya uyikhohliwe. Waphenduka umshini ophatha imali. Usenza i-jukebox. I-ATM. Faka imali uzobona, wemshini bewucofa cofa cofa. Waphenduka umshini ophatha imali. Usenza i-jukebox. I-ATM. Thela imali uzobona, wemshini bewucofa cofa cofa cofa. Iphathe njani ma ungazi ukuthi khawushile lambile? Iphathe njani? Zonke impatha ziyayazi imali, wena uyenjani? Iphathe njani ma ungazi ukuthi khawushile? Vuka mawulele, mfana. Iphathe njani? Zonke impatha ziyayazi imali, wena uyenjani? Iphathe njani ma ungazi ukuthi khawushile? Vuka mawulele, mfana. Iphathe njani?